Sanibonani guys, igama uNqobile Bosela Masibela eYitonga ngomhla ka-29 September. Hayi-ke guys, uqhubekile-ke uyengwayo wakhomba yena phela uMakhumalo ngesibhamu esho ukuthi uyinyoka wangamelanga inhlobo bemfake lapha esibayeni sakoMagwaza. Lapho-ke uMakhumalo umbuzo wodwa onzima ukuthi kuyo yonke lento eyenzakalile vele wena yindaba ususha kangaka. Yini le sikwenza ukuthi uthukuthele kangaka ngoba phela ngithi mina angisiyena umyeni wakho, mina ngingumyeni kamfowenu. Hhayi kodwa nje unjinji guys elokhu egudla iguma nje engafuni ukuphumela obala ukuthi ngampela yini emthukuthelisa kangaka. Uthe uma kuwukuthi mina ngampela ngenza into embi kangaka yindaba ungahamba uqondana noNtanzi. Man to man, hhayi ulokhu ubhizi lokulandelana nami ngale ndaba le. Wathi wena phela wagwanwa ekhaya, yingakho ngibhekene nawe uyisitha wena. Uzwana kanjani nomuntu oyisitha lekhaya umthathe uzuhleke naye umsondeze eduze? Kuthe kusanjalo-ke guys, kwabe kufika-ke uBanele. Omane wangabe sabuza lutho, wakhipha esakhe naye isibhamu wakhomba unjinji, wambuza ukuthi kungani ekhomba uma wakhe ngesibhamu. Hhayi-ke guys, umane wathi nje buza unyoko, buza unyoko. Naye kuMakhumalo engafuni ukusho ukuthi ngampela babangani benonjinji. Umane nje wathi wena ngizokusakaza ubuchopho manje, ngicela ubeke isibhamu phansi ukhomba uma ngesibhamu. Hhayi-ke guys, kwacatshanwa impela ububende-ke phakathi kukaBanele benonjinji. Hhayi-ke bathi sebebuyelile-ke endlini, kwakukhona-ke i-meeting ebekumele ibanjwe fast njengomndeni. Leyo meeting ibibizwe uyena uBanele. Hhayi abantu abafikile impela, kodwa-ke uMakhumalo wangafika, wathi kuzibisa nje isikhashana waqeda wafika-ke. Wathi-ke impela kumele-ke sikhulume. Wamane wathi nje uyengwayo mina angifuni ukukhuluma. Wathi kulungile-ke uma ungafuni ukukhuluma mina ngizokhuluma-ke wena uzolalela. Waqala kuMakhumalo washo ukuthi hhayi impela sekuyisikhathi eside bengazwani benonjinji, usebone kungcono ukuthi amane athathe iy'mpahla zakhe aphume aphele laphaya koMagwaza. Banele umane nje wathi ma awuyindawo, wathi ngizwe mfana wami kumele ngiyenze lento le, angisafuni manje kulokhu kuxatshana lekhaya, ngiyahamba futhi angihambi nje isikhashana nje, ngizohamba uNosiphelo. Ube ubiza nje igama lakuthi uNosiphelo guys. Wamane wabuka unjinji wabona ukuthi kunjenje nje kungenxa yakhe guys, wabenwantela emqaleni wakhe, wamuklinya unjinji nonjinji wamklinya uBanele. Guys, kwawuqhude manikiniki izindala zombili. Elokhu eshilo nje uBanele ukuthi uma uyahamba la namhlanje kungenxa yakho. No-Ayanda-ke akenzanga izinto zabalula guys, ngoba uthe mefika nje ebuza ukuthi kwenzakalani, uma wakhe emtshela ukuthi uyahamba. Wathi hayibo ma uhambelani? Hhayi ngeke ukwazi uhamba. Wathi mntanami kumele ngihambe. Wathi ungakhathazeki kanti mese sengiyitholile indawo yokuhlala e-right ngizokubiza nawe uzohlala nami. Kwadabukisa nje guys, kwabonakala nje ukuthi lesi sinqumo asithathile uMakhumalo asizolimaza yena kuphela kodwa sizolimaza ney'ngane zakhe, ngoba bese ejwayele phela ukuthi njalo uma yibuya ntambama noma kuthiwa ezinye ziyafunda noma kuthiwa ezinye ziyasebenza, ziyazi kodwa ukuthi kunomama ezofica ekhona laphaya ekhaya koMagwaza. Hambile-ke guys uMakhumalo waya le emathuneni ayobikela phela umyeni wakhe ukuthi ayiseyindlela laphaya koMagwaza, angeke impela sambone enyathela khona. Washo ukuthi sexabane kakhulu nomfowabo, sekubona kungcono ukuthi ahambe. Kuthe kusanjalo kwabe kufika uBanele ezomncengisa okokugcina esho ukuthi hayibo ma, musa ukuyenza lento le, hlala lekhaya wena winhloko yakuleli khaya, angeke uze ukwazi ukukhishwa omunye umuntu wesilisa ethi hamba lekhaya, umuzi wakho lo. Hhayi uMakhumalo-ke guys wenze ngathi ulalele, kanti nje uyasho ngenhliziyo ukuthi lalela isinqumo sami ngisithathile. Uhambile-ke kwamlinda uBanele ukuthi aphume laphaya ekhaya, yena naye wabethatha yakhe indlela waphuma wahamba. Shu Ayanda edube yonke into, emane wahamba wayivalela ekamereni esebona ukuthi unina usekhethe khona ukumshiya ngemumva. Guys, uhambile kuBanele wayakuzama-ke isithandwa sakhe eyokhala khona esho ukuthi nakho manje umndeni wakho usuxabene, kanti yena izathu sokuthi athathe indawo kaSanele kwakuwukuthi enze umndeni wakho ukuthi ubumbane. Manje mase sebona umndeni wakho uqhakazeka phakathi, ubona sengathi-ke into ayizele la koMagwaza ibingekho nje, ibikade useless, ukuthi nje azothatha ispace sikaSanele bekungeyona ngisho nje into ebekumele ayenzele, ngoba nakho manje useyenzile but umndeni wakhe awubumbene neze. Guys, umane nje wathi uzama musa ukungena kule ndaba ayihlangene nawe iphakathi kwaMakhumalo benonjinji. Wena hlala nami la, mina ngizokukhamfatha, mina ngizokududuza. Yes, lokho kusho ukuthi nje ungahambi, uhlale nje la nami, isayini le. Guys, selfishness kuzama. Usethathe i-opportunity manje ukuthi umndeni wakoMagwaza awuzwani, usemane nje esebona kungcono ukuthi uSanele ahlale laphaya eduze naye.
engabe sabuyela kubo kuyo Magwaza. Imagine. Hey guys, lapho kokuwesi uNjinji mekuthiwa uMakhumalo uyaphuma ngomnyango uthi hamba, akahambi impela, hhayi akahambe, hamba. Guys, hayibo, uNjinji guys uthukuthele. Yabona kodwa uNjinji, guys ngiyothi ngasho, ngathi uNjinji ubeyibhekile lapha kuMakhumalo. I mean, ngeke akwazi ukuthi abe nesikhwele esingaka for umfowabo kangaka pho. Hhayi ngeke, yazi namhlanje ubekade ekhala ngisho iy'nyembezi zihlengezela emehlweni. Hayi bo guys, ngeke. Ngathi kukhona okushaya amanzi la, ngathi ubhuti besafuna ukungena laphaya kuMakhumalo kuba unkosikazi wesibili. Ya, ngeke. It only explains it guys, ngoba akwazi ukuthi ube nesikhwele for umfowenu kangaka kuze kube ngathi wena bekade uchithelwa la. Phela lo muntu unonkosikazi unokwanda ukhona uhlala lapha endlini, wayazi azamgxoshe, azamkhombe nangesibhamu, azathi akahambe. Kubonakala nje ukuthi like into ukuthele idla magalane. Yo, but anyway guys, ngapha-ke kodladla-ke nakhona kumabheketwane. Kushuthi-ke uEminathi belokhu ey'celela kuLetho Kuhle ukuthi ufuna ukuthi amngene phela njengoba uNkosinathi angasekho. Manje-ke uze wamyenga, wamnikeza utshwala, wamphuzisa, wadakwa ubhuti, waqede lapho-ke wangena naye embhedeni. Ngakusasa-ke uthe mekubona lokhu uLetho Kuhle utshwala sebudamukile, still wama emazweni akhe ukuthi nje akamfuni uEminathi as unkosikazi wakhe. Shuthi-ke uEminathi wenze ngathi uya-understand. Namhlanje kumane wahayiza ugirl ekamereni, wakhala ikhihle esikaNandi. Baze babuzana emndenini ukuthi udliwa yini ugirl. Letho Kuhle wathi akazi, wonke umuntu wathi akazi. Hhayi kwaphelela lapho. Kanti unamanga uNtombomi, usayenza lento yakhe, usakha amaplan. Themva kwalapho wabaphekela isitshuru, ulozolo luhamba ngisho nanoshatini obaba kaMnandi. Themva kwalapho bese uncoma nje ukhari wakhe lapha emndenini wakudladla bedla begwinya kumnandi kunjeya. Hhayi ugelo wamane waqala waqhumisa ibhomu, washo nje ukuthi yena benoLetho Kuhle baspende ubusuku ndawonye. Letho Kuhle lapho bengekakwazi nanokuphika ngoba umntana abantu wayephuzile egcincwe ngotshwala. And like guys, ukuphika kukho, wavuka embhedeni naye uEminathi. Emva kwalapho-ke guys-ke wakhala uNtombo wathi yena nje bekade engaqondile ukuthi ayikhiphe le ndaba, kodwa nje uthi akasale seyisho ngoba imphethe kabi. Ingakho nje ephatheke kabi, ingakho kade ekhala, ngenxa yokuthi-ke uLetho Kuhle useyamlahla manje, uthi akafuni ukuthi abe unkosikazi wakhe, kodwa-ke usespende ubusuku naye. Guys, le ntombazane impela ayiyeki ukuthi mangaza, like uthi usathusa bathe usuyamazi uzoqhamuka nale, amane aqhamuke nenye, uze nenye-ke this time around, and ufuna nje ukwenza sure ukuthi uLetho Kuhle yamshada Dakho Blue, ethanda engathandi nje, yena nje useyibona njengonkosikazi walaphaya kodladla ngokuphelele. And umyeni wakhe uLetho Kuhle-ke manje this time around. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.